Sekunjalo. Ukubengelela nguMango Thobane. Ngisangoma esiphulwa ezinye siphulwa amathambo. Phathwe khubala usandla sensimbi. Ngeke ngakhuluma ngamabhodlela. Nali leli lesikhafulo. Leli sikhafulo lesi umuntu osifunayo. Yilo leli ebengikhuluma ngalo lesikhafulo. Mase ngiza la. Nanti isigqabo lesi. Isiqabo lesi sifaka nezintweni mawufuna nomsebenzi futhi mawufuna ukuthi uthandeke mawukhuluma nomuntu ekuzwe mawumashonisa nasi isiqabo unebhizinisi nanti security masikhuluma nge-security sikhuluma ngento enje nanti security olufunayo ngiwaphethe lamabhodlela wonke leli unozimanga leli mawulibona leli lezimanga leyimfihlo kakhulu leli lijulile leli isisekelo sedlozi lesi masikhuluma ngesisekelo sedlozi sikhuluma ngento ejule kakhulu edinga umuntu owazi ukuthi ufunani onedlozi lakhe lathwetshula onedlozi lakhe angasalazi ukuthi lashonaphi nezwe siyamlungisela idlozi lakhe selikline silenze lonke mase emva khona ke mase sikhanda isisekelo ama security akade idlozi la izinto lezi la yilokhu kwesichitho lokho amafutha esichitho la amafutha la amasha amathunzi amnyama owasebenzisayo akuvikelayo la ugeza ngawo uthola nensipho lokho ngidlali njalo la sikhuluma ngomuntu onesilonda unesilonda sehlula odokotela unesilonda seminyaka isilonda esingapholi na nesitshopi ma ulimele thola ukuthi isilonda sakhe asipholi thola nanti ibhodlela ugcobe uma uwumuntu wesimame wathola ingane ngomthungo awupholi lo mthungo uhlala ubhibha njalo nanti ibhodlela nozala thinta uMango Thobane okunika nanti ibhodlela ugcobise lapho onesilonda ethi mina isilonda sami asipholi kudala ngalimala or nginesilonda sayivelela isilonda semeqo seyitshopi noma yini thola nakho nokozolanda nakho uMango Thobane thinta uMango Thobane akunikeze izona ke lezi zinto lezi engisebenza ngazo kuningi okufunayo nakho okunye yabona leli kunento encane nje phakathi lana sakhe imizi sakhe imshado ufuna umuntu othi mina ngiyashada lo muntu ngimshadile ngivezele isitifiketi somshado mase ngimnikeza nanti mayengenaso isitifiketi somshado angakhulumi ngalento la kimi engakhuluma ngesibambelelo hayi ngaleli siyathokoza uMango Thobane isangoma esiphulwa ngonyezi nguyeke lo mawafuna ungangithinta khona.